Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Yeah, umkabuti. Niyakhumbula ukuthi besibabazi ukuthi usemzumbe wangena emzumbe nangesoshayo ehena abaqinile nangu esela izimpi zikababa. Ngizwile ukuthi episode 13 utheni uyivala ngokuthini uSibindi umelungisa izinto novuyo yena ileyo nto ezomenza ukuthi aphume ngoba indlela uvuyo amenze azizwa ngaye. uSibindi umoshe izinto kuye ngokuintroduce uvuyo. Beku episode 12 or 11 la ebesithi guys kusayi TV show kusayi TV show engikhuluma ngayo nale review futhi i-TV show kodwa ukuthi benzani ngaphandle angazi kuphela futhi kancane kancane fanele ngihlele ngisho leyo nto ngithi TV show ngoba nakwethu niyalwa. Simbonile kade semzumbe elwa ke sekhuluma nesizulu amanothi wasesekumachele amanothi amanye wasesekumakhumalo kuyahlanganiswa nje ubu-wife material. Yazi ukuthi ke episode 13 mangithi uyafana bafana bobabili bafuna into eyodwa. Uma kuphuma uvuyo angithi yena usala njengoba uvuyo adesele kulabo bafike before. Njengoba uvuyo elwa ngokuthi usekhona isikhathi eside kwaze kwaba khona izethembiso nezingane futhi sezu2. Uma kuphume uvuyo osesele isikhathi eside uba umkabuti. Njengoba umkabuti elwa eba understanding eba supportive eba njani usondela lapha ya kukuba umamkhulu. Ingakho futhi ethi manje uvuyo ubehamba ethi njengoba esenengane yomfana okusho ukuthi yena umamkhulu ikhona leyo nto phakathi kuyena. Angithi niyazi ukuthi umuntu mayesethukusele ukhuluma izinto ezihlele emqondweni noma esephuzile ukhuluma izinto ezihlele emqondweni. Makuphuma uvuyo uhlala lade kuhleli khona uvuyo. And mase kunegotiate manje osehlela isikhathi eside uvuyo engekho ubani uTirelo. Awukho ke umehluko mawuyibukisisa kahle ucubungula umehluko oba khona uba kumfana ngoba umfana phela wenzelwa istrategy and istrategy sizosebenza kumfana kodwa wena oyibukisisa sa aunt oyibukisisa samakhelwane uyabona hayi awukho umehluko la nawe ufuna kuba umamkhulu. Inkinga wena usondela kuba umamkhulu ngezenzo. Uvuyo yena usekubekile ukuthi ngetshitshi elimsusa kubo ekubeni umamkhulu akafuni. Yena ozoma endleleni yakhe yokuba umamkhulu ngoba already emzumbi abamkhulumelayo uvuyo. Makugudluka uvuyo yena uyangena ekubeni umamkhulu. Yisho ukuthi bahlukephi. Yena uthi mayiphuma uvuyo mayebuya kuyabheda kuye. Kubheda kanjani ehappy ngoba phela uvuyo mayebuya ubuya ubaphi uba kuSibindi. Kwazinto ezenzeke before beyibekezela ngoba uyakhona. Manje yini engasezi ukwazi ukukhona makubuya uvuyo emfice ade khona. Uvuyo ke uyi-threat ngokuthi bafuna iposition yokuba umamkhulu bobabili. Makuphuma uvuyo yena uright ngezenzo zakhe usondela kumamkhulu. Kodwa mahlela uvuyo izinkulumo lezi ezenzeke emzumbe ukuthi akwenziwe iqiniso akwenziwe ubulungisa zisakhulunywa okungagcina sekuphumelela. Ibukeke le maths. Ngithe sizofunda imaths okwesikhashana ngoba ngakathandi ukuba serious mase niyalwa ke nami. Uvuyo mayekhona emzumbe bayaqhubeka bazama ukulungisa indaba yokuthi awukwazi ukuyeka osenengane ezu2 uthi akeze emuva awenzi iqiniso nase futhi awusibeki kahle njengekhaya. Mhlambe ezama ukuthi laba basha
beze after yena. Yingoba uVuyo la usekuphi usakwi-picture. Kodwa uVuyo uma engasekho kwi-picture ayisakhulunywa phela lezi zinto zokuthi-ke akenziwe akuzange. Sokukhulunyelwa iy'ngane. Oseceleni-ke naye uyabona ukuthi iy'nkulumo ey'faka uVuyo zihambaphi. Zihamba ekutheni akabe umamkhulu. Zikhulunywa obani, zikhulunywa nabazali. Uma engasekho kwi-picture ziyaphela lezi nkulumo. Yena-ke uma kungasakhulunywa ngokuthi uVuyo umamkhulu, bonke laba abanye ufuna indlela yokubakhipha asale yedwa. Njengoba noSibindi adethi uVuyo kahle kahle ufuna ukusala yedwa. Bafuna into efanayo. Hhayi mina ngibabonile ku-episode 13 guys. Njengoba nginiphindaphinda into eyodwa. Leyo nto engiyibona episode 13 ngase bafuna into eyodwa. Ukuthi bayifuna ngey'ndlela ezingafani. Lona omunye wenza imizamo, uVuyo sekuphelile la yenza khona imizamo seyakhuluma. Owenza ngemizamo ilona kuzofika nama-gifts ukuthi hayi wena kusho ukuthi njengamanje you know your worth. Wena njengamanje shuthi usuvukelwa ukuzethemba. Khona lapho usafuna ukuveza ukuthi bukake ngibuye ngimthengele nezipho mina. Ngifuna ukwenza sure ukuthi u-happy. Kanti bayazana-ke. Nangiya uVuyo eselanda izinto ezomfaka ejele. Nina ngenze njani-ke kini? Ngiyayishiya ukuyikhuluma njengoba iyiyo ukuthi hayibo. Nangu uVuyo esefuna ukungena ejele phambi kwethu usibuka. Ngoba ikhamera phela iyamshutha lento ayishoyo. Uthini? Ngoba manje uma uzothi hayibo akaphathekile ubani. Sizothi thina akaphathekile unani? Yileyo. Uyabo? Hayi sisuse sifake ekuhlebeni. Ngiyamkhipha-ke ekuhlebeni. Ngimkhipha kahle kodwa anifuni ukulalela. Ngimkhipha lapha yakuthi Vuyo ijele lelo libizayo. Ngithi mina le esisebenziswe umkabhuti esefake ingane seyivele yalingana kwisikosi yafana. Nina manje mase nifika la nidibhethe nobunithi-ke ube wrong ngokuthi afake ingane. uVuyo uye ejele. Nithi nivukuza leyo nto. Kanti ninjani nini? Ngilifaka lapho ukuthi asibeni wosizi phela manje abafihlayo into eyihlazo. Asihlali phezu kwehlazo. Ngoba phela manithi nina u-wrong kakhulu bani? Ba-wrong bobabili. Ba-wrong bobabili. Asikubeki njengoba kunjalo. Sizama ukuthi nje asivele sithi siyilevele. Senze njani uma siyilevela sithi bese bephuzile. Sekuphuma lezi nkulumo. Ngoba le enye inkulumo ifaka nejele. Lena enye isithi shuthi wena umqondo kalo omunye uwenza ube mncane kakhulu. Mawuzombuka ngokuthi engaze ayibambe kwayena ngoba i-pregnancy phela nawe khona ezinye izinto ongakwazi ukuzenza. Uma usuthi wena i-pregnancy le oyisebenzisa ukuthi ungene ngayo emzumbe, shuthi uyambhilitha. Umenza abe mncane. Uthi umqondo wakhe mncane ngaleyo ndlela. Uma-ke lo esemthuka nge-pregnancy omunye ukhomba ukugula. Akuvumelekile lokho eSouth Africa. Ngiyayiziba-ke ngaleyo ndlela. Hhayi nila ku-comment section. Mina guys ngibuye ngani-understand. Yikho ngithi hlalani kwi-TV show. Ngoba ezinye izinto niyazona. Ngiziba leyo-ke mina ukuthi hayi bo. Phela leyana ifaka nejele. Asifuni ukuthi kube khona oyejele. Lena yalona u-undermine indlela acabanga ngayo. Mayizothatha i-pregnancy athi kwa-pregnancy wena ubufuna ukuthi ubekwe phambili. U-undermine ingqondo yomunye. Nodiniwe-ke manje uthi-ke khona-ke nami ngiyangidelela ngoba niyagula. Leyo nto ifaka nejele. Ngikuziba ngamabomu lokho. Ngoba ngiyenzelani bona bobabili ukuthi asikhulume ngale ndlela abavele ngayo kwi-TV show. Ne-TV show futhi yabaveza kulezo y'ngxenye ngoba ukube bebefuna ukuthi beyivale bebezothi cut zingabi bikho. O-edithayo ukuba ubefuna sisale singazi ukuthi bafike lapha ubezothi cut kungabi bikho lokho kodwa kukhona kwi-TV. Ngokuthi i-TV ikuvezile ngithi asikukhulumeni nge-TV show. Nifuna kube serious. Makuba serious-ke niyabafaka-ke enkingeni bobabili.
Kodwa manje ukuthi esinye statement siyabophisana. Futhi uyazi-ke uVuyo ngoba wayifaka i-clip eyayiveza engathi i-clip ye-movie kukhona oboshwayo. Hhayi ngabe ngathi mina shuthi sekuhlangene ne-contract-ke manje. Ngeke angasabi ngento ezomyisa ejele. Nina niyayivukuza-ke ngokuthi nilobu nithi akufani, kuyafana. Akufani. Angithi siyabavikela manje, akufani. Ngoba phela ngisho nomzali obuke lapha wathi hawu uma bekhushukelwa yimoya kanje abamshayi kodwa. Angithi niyabona lezo nkulumo sihlala phezu kwazo lezo ukuthi uma sebemkhomba kanjena sebefuna ukubambana kanjena abakazeni bamthinte. Sihleli phezu kwalokho. Ngizama lokho nina nenze njani niyakuvusa ngamabomu. Hhayi indaba yena ngiyazi. Bye ke kodwa. Bye.